Yazi ezinye izinto futhi ezikhuluphalisa umuntu ukunakana nendaba zakhe. Asukuthi siphila kamnandi noma siyabantu abacebile. Hlukana nendaba zabantu nje ugadana nendaba zakho. Hlukana nokuthi ubani uthini ngempilo yakho. Hlukana nokuthi ubani ukhuluma kabi. Hlukana nokuthi umuntu ukuhleba nobani. Ugadana nendaba zakho, ungabheki indaba zabantu. Bangakhuluma baqede kodwa wena uthulele nje ubukane nempilo yakho ukuthi hamba kanjani nendaba zakho. Uyakhuluphala mfoka baba. Yagcwala emzimbeni. Noku-accepta futhi situation esinye nesinye osifisa empilweni yakho. Leyo nto nje yoku-accept situation osiphilayo. Uyakhuluphala. Angithi sojwayele. Yasojwayele impilo enjalo. Awusiqini kakhulu, awusifaki ku-competition, ku-compete nabantu abanye ukuthi ubani uthenge ini wayenzani. Bese nawe ubeka inhliziyo yakho ku-competition. Awusiqini ngazinto zama-competition. Ubhekana nendaba zakho nje. Kuyenza izinto ngesikhathi sakho, ngesikhathi osifunayo nje. Nokuvula inhliziyo nje. Uyakhuluphala. Hamba ngelane yakho. Awujahiswa ubani, awukhombiswa ubani, awukhomviswa ubani. Ubhekana nempilo yakho nje. Uyakhuluphala. Yangizwa. God bless you, ngiyabonga.